Hello, sawubona and ngiyakwamukela futhi ku-channel yami iMacele Reads. Igama lami Siphumelele and again ngiyakwamukela ku-channel yami. So la kule channel we read iy'ncwadi zesiZulu in amanoveli and siyafundisana kabanzi ngolwazi noma ngolwimi isiZulu. Abanye abantu bazi ukuthi ulwimi, abanye abantu bathi ulimi, depend ukuthi ubiza kanjani. Uncover futhi izinto ezinjalo ukuthi ikuphi okuyikona kona ngoba kuyaye kushiyane nendawo ohlala kuyona, but athina ama-facts ithini inqolobane, which is a Zulu dictionary. Asifundela incwadi yethu engiyiphethe isike sayiqala kuthiwa bengithi lizokuna ibhalwe una kanjani G Sibiya. So uma ngabe ukuthi ama-previous channel ama-previous videos ake akweqa, sike sayiqala le ncwadi saqala nge-prelude, salandela ngesahluko sokuqala, manje siqala isahluko sesibili. Isahluko igama lesizulu elisho ukuthi chapter. So le ncwadi siqale nge-prelude okuyisenanelo sendaba, okusho ukuthi it's a preview basically esho ukuthi indaba yethu izobe ingane. So ngiyajabula kakhulu ukuthi nami incwadi yethu ngijwayele ukuthi mangabe ngiqala i-title entsha ngithi ukureviewa i-chapter besiyifunda. So if uzithola ngathi ulahlekile, ngicela ubuke ivideo engamuva kale ezochazela kabanzi nge-prelude ebese ikulalelisa i-chapter yokuqala esiqalile. So I hope you enjoy and hlala phansi and relax. Before siqale isahluko sethu sesibili, isahluko sethu sokuqala besithola uMahlengi noXolani bevumelana ngokuthi bazohlangana efletini elikaMahlengi ngasikhathi thizeni leso abavumelana ngaso. Asuke nangempela uXolani e-ofisini lakhe aqambe nonkosikazi wakhe amanga athi une-client ayohlangana nalo, kanti cha akahlangani ne-client, yena uyayihambela nje iy'ndlela zakhe. So uma sehambile waya kuMahlengi wafika efletini lakhe, bafike baba ney'phuzo uXolani ey'thizeni. uXolani yena ubesethe ukuyithimba utshwaleni for isikhashana sekuyiminyaka ethizeni. So ukuphuza kwakhe ubeyiqala ukuphuza emva kwesikhathi eside kangaka, and unkosikazi wakhe ubeyimtshelela ukuthi ngeke aze aphuze. So uXolani useqala ukuba umuntu o-deceitful, umuntu onamanga, ngenxa yokuthi usebone intokazi enhle ekuthiwa uMahlengi, esiyazi thina eyiqale indaba ewumhlengi ngidi. So umuntu esenamanga uXolani ukupha okunye okwenzekile okubalulekile. Oh yes, sithema siphetha i-chapter yethu la saphetha ngokuthi uXolani uhlale isikhathi eside noMahlengi efletini lakhe bekhuluma iy'ndaba zebhizinisi lezo, baze kweqa isikhathi sokuthi buyele ekhaya bephuza kumnandi. Wathi mesehamba sekulethi kakhulu sekuyintatha, uma efika ekhaya unkosikazi umlindile, ufika unuka utshwala, unuka ugwayi, unuka nesiqholo, otherwise i-perfume. Isiqholo igama lesizulu elisho ukuthi i-perfume noma yes, i-perfume, i-fragrance thizeni or i-body spray oyifakayo. So ke kuthiwe isiqholo. Okay, sidlule lapho siye la beqeda khona ukukhuluma noMahlengi. uXolani esibuyele ekhaya, ufika unkosikazi emlindile engaphathekile kahle ngoba uthe uzobuya kodwa akazange asho uzobuya ngentatha, uphatheke kabi, ufika umqambela amanga, ufika unuka ne-perfume yomuntu wesifazane. Ambuza unkosikazi wakhe ulungile uXolani ukuthi usuqonyiwe na. uXolani aphike ame ngentaba. Umuntu mephika ame ngentaba usuke esephika, ephikela lokhu kokuba. So besizulu-ke futhi naleso ephikela kokuba, and then asuke lapho abe umuntu unresponsive. Uma ubuza umbuzo avele ayithulele, abone nawe ulungile ukuthi ayikho impendulo azoyithola la kule ndoda, evele ilale
bese-ke kuba ukuthi siqale i-chapter yethu yesibili. Isahloko sesibili. Lihle ilizwe lase-South Coast. Lihle ngayo yonke into. Imifula eminingi egwinciza ilibangise olwandle olubona udlula ngemoto loluhlaza lugubha amagagasi laphayana ezansi. Izinindolo zamahlathi amnyama odeda ngendlale bamasimu, omoba nobhanana, konke okuhlaza cwe ngenxa yokuba kuseduze kolwandle. Bonke lobu buhle buyawuthinta umphefumulo bukitaza, wenze ukhohlwe izinsizi. Nongidi wayebona lobu buhle ngenkathi eshaya kancane ngemoto yakhe kanokusho egudla amahlashana akumagethi, ewela ibhuloho egudla imizikazi eyakhelwe ikakhulukazi abantu abathanda ukuzochitha amaholide kule ndawo. Wawuzwa uphakama umoya wakhe uma ebona bonke lobu buhle obungaka. Waphakama nakakhulu umoya uma eseqhamukela kodeda ngendlale bamasimu kabhanana otshalwe kakhulu uma ugudla ko-South Broom ubheka ngasentshonalanga. Wachazukela ngakwesokudla emva kokuhamba ibangana wangena emgaqweni omncanyana obheke ngakogcilima. Bamnakashela futhi lobo buhle ngenkathi empampisa amehlo ebuka amathafa epulazi elikhulu ayelithenge eminyakeni embalwa edlule. Elithenge efuna ukuba libe yisipho ayizosinika indodana yakhe. Uyalikhumbula nalolu suku kade eqeda ukwenza zonke izivumelwano eziyimicikilisholo yokuthengwa kwezindawo ezinkulu zamabhizinisi. Wayejabule ngenkathi eyifonela indodana yakhe. Kunjani Hlomuka? Wayebuza ngenjabulo. Sikhona baba. Washaya ngisathi ngithi ngizokufonela nje nami, ngisho ukuthi ngiyeza. Kwangcono-ke uma ukuthi nawe kanti uyeza lapha. Nami ngifisa kakhulu ukubona. Kunento azibambe sekuthi akayitshele indodana yakhe enguzini yobulala ukuthi kunesipho esikhulu ayithengele sona. Ngizofika-ke khona namuhla ntambama. Kunodaba engifisa abindeke. Kucaca ukuthi kunzima lokhu afuna ukukusho. Hawu, wangethusa manje Hlomuka. Daba luni lolu ofuna silixoxe? Ebuza ngexhala. Ngeke ngisalixoxa ocingweni baba. Sizoxoxa kahle uma sengingalapho. Hayi, ngiyezwa Hlomuka. Ngasethembe ukuthi kakukho macala ongizela nawo. Kuvalelisa ungidi sekuthi kalombulale uvalo. Kungenzeka yini ukuthi lo mfana omncane kangaka usenze amacala? Angambulala nya. Kodwa hayi, udlala ngomfana wakhe. Usekhulakhulile. Empeleni ukuba kusekuqala manje ngabe useshadile. Usuke engasemncane umuntu oseqede eTechnikon, oseneminyaka 2 esebenza. Nebala lalitheni ntambama wayetheleke khona umhlengi indodana kaNgidi. Wayibone izale kude uyise, waphuma endlini, wahlala kuvulande emva kokuyivulela isango. Yena le yangena nje ngesango imoto, wasukuma uNgidi eseyihlangabeza. Wo, wayengazi ukuthi umhlengi umhlangabeza nje umzela nezindaba ezamshiya edidekile efelwe yizwe. Nebala lalithelitha ngiziphutha. Lwabuya njengoba lwalunjalo uvalo. Laloya suku engqondweni kaNgidi. Uyakhumbula imtshela insambatheka indodana yakhe. Imtshela ukuthi yona inemizwa eyenza ithande abantu bobulili obufana nobayo. Uyakhumbula eyibuzisisa ecabanga ukuthi hleze ibencokola nje. Uyakhumbula igcizelela ngezinyembezi ukuthi kayisenakushintsha lokhu esiyikho. Uyakhumbula eqosha indodana yakhe okukuphela kwayo. Uyakhumbula efunga egomela ukuthi uyayesula emafeni akhe. Yebo. Uyakhumbula lonke lolu sizi lokuqebuka kwenhliziyo sengathi ufelwe yizwe. Uyakhumbula imizuzu namahora okuqasha ebusuku ethatha ebeka. Uyayikhumbula imizuzu enzima evuka ebusuku eyoguqa ethuneni lomkakhe ekhihla isililo engenakumvusa emva kweminyaka emingaka. Engenakumcela ukuba ake abonisane nendodana yakhe ukuthi insambatheka yini le yenziwa njani. Yebo, yilokho kudumazeka okwenza uNgidi wagcina esekhalela
isikhathi eside kangaka ezithiba ethi wenzela ukukhulisa indodana yakhe ukuze ngelinye ilanga ibe yindoda aziqhenya ngayo, afe enethemba lokuthi onke lamabhizinisi uwashiya ezandleni eziphephile. Nakho-ke lo mfana esekhuluma umsangano angakaze awuzwe ngisho nasemlandweni wokhokho bakhe. Ukhona kodwa umuntu ophila kahle ekhanda othi akazifuni izintombi ezinhle kangaka ezizalwa mihla namalanga, kunalokho ukhetha ukuthandana nenye insizwa enjengayo. Impela wayesezibona esefelwe yizwe uNgidi, kanti kuzothi engalindele nje ishintshe impilo yakhe. Phela ishintshwa nguNomalanga, intokazi yakwaNdlovu abatholana nayo ethi uzishayelwa umoya nje eBhishi emagethi usapholisa ikhanda. Kwaqala kancane nje, hawu, lwakhula uthando. Nakhu nje manje sebekhuluma eyokushada. Yikho konke lokho osekumenze wabuyelwa ithemba lempilo uNgidi. Sengathi sekuzolunga konke manje. Sekusele khona nje ukuthi akasenandodana. Kawubheke nje amabhizinisi angaka. Nanti nje neplazi liyakhiqiza, imali ingenisa okwamanzi.